Coordination ngicela niqaphele ngani zakwethu, ngicela niqaphele njengamanje ngithola ama-calls o-private number. Kunomuntu lokho ethi angiphumele ngaphandle, angazi ukuthi angiphumele ngaphandle angenzeni. So now I fear for my life njengamanje. Nangazi noma mhlawumbe ngifela lo 21 yini noma because nje kune number number lokho ngifonela kusukela izolo ngabo 8 nje lokho kuthiwa ngiphumele ngaphandle. So now angazi noma ngifela amaphoyisa noma ngenze kanjani. So sesho nje ungathi ushaya la. Hello. Yeah, ukho police station lapha. Ngisacela niphuthume mandla, ngikhuluma nomlandeli wecase. Umlandeli wecase chiefs. Ngicela niphuthume la endlini manazi kunabantu abaqhumisa ibhamu lomnyango ukuthi bacela ngiphuma manje angazi lento ehlangene newini noma yini kodwa nje bafuna ngisho ukukhahlela umnyango manje. Yebo le Braamfontein man nisheshe nifike ne-NIU nomkhwanazi straight nifike naye. Yo, it looks like we are not safe, guys. Be careful. Welcome everyone. This is Davis Mokhomo and you're watching Mzansi's finest videos. Hope you'll enjoy. Azish. Awona bengiqede nje ukubuka uSarafina ngifaka anaconda ngithi kwehlisa ulanga ngibabelungu bedliwe inyoka. Ya no na pelo aka ke engwe leng gore it's not even engineered go rapela ngwanyana. Ke go kopa ga one fela gore stop posting your pictures ka di bikini ka you are making yourself accessible to other men. Ha o sa nkutli ga gona bothata. Le sepa ko toilet la itse ke flasha ga one ha le sa tsamaye go tsamanna. Simple. Content yona. Ene lena e le tshabela thata ke nnete tshwanne le utlweng gore mo relationshiping ra rapelana ra ratana ra alwa ra tshwarelana ra sunana e le re wena o le kane mo wa pride tlohela ale sharp with guys, ale sharp content yes. To those who plan to have children down the line, number one, don't be lazy when naming your baby. If your name is Gabriella, you are not allowed to name your son Gabriel. If your name is Dave, you're not allowed to name your son Dave Jr. Think outside the box. Be creative. Number two, it is your responsibility to make sure that your baby lives up to the name that you give it. If your daughter is named Confidence, she is not allowed to have a low self-esteem. If you name your son David, make sure that you train him to defeat lions, bears, and giants. Number three, give your baby a name that is age appropriate. You cannot name your daughter Margaret. That name is too long, too thick, too heavy for a baby, okay? And you cannot name your son George. That name is for like people who are over 65 years, senior citizens. Most importantly though, raise your child the best way possible, and that's with the Bible. You'll never go wrong with this. Mwah! God loves you. Umukari chomi ba hira go dikhuhung. Ba re go tlhoba khu e 1 ke 15 rand a chuma bona ra e bed. Mariano ba reka ko officing. Elena ha le sa nyoko re nyakisa mmero ko didimalang. Re tla bona re tswa byang didimalang. Wangel Kala said you don't need a geyser in order to get hot water from your tap. He said, ask me how. I asked him, once you watch me, I'll do it in less than 2 minutes. I said, Danke Kalai. Kasongo, yeah. King size.
the birthday girl. I'm the birthday girl's niece. I'm not a birthday girl. I'm the birthday girl's niece. I'm not a birthday girl. I'm a birthday girl's niece. Internet. I'm a birthday girl. I'm a birthday girl's niece. Hey, nengibona nje nami ngifihlile la. Hey, as Chiefs mele sithunyelwa amasoja manje azosigada. Hayi kubi. Ngale Easter ngathi soyidla kanzima. Sicela nisithumeleni amasoja. Hey, kunzi. Ngathi ngiyabona basishaya 4 ka final. Khosi. Yo. Mhla amapharazi ukuthi le nduku yeZion u700 kuyoshuba ngempela. Ngathi uyabatshela nje. Kodwa uzobezwa ngikhuluma nabo nje uzobezwa. Bafo izala. Sure time. Icala lakho seliphelile ne? Yo serious. Ngiyabonga Khutman lami ngiyabonga kakhulu. Hayi ungabongi mina. Umphakathi ukubhadalela ibhayili manje bakumele lapha ngaphandle ne? Lenyalo le boima. Faten sete dipuo. Relationship ya nyesa. Bonyatsi ba tena. Ho ba senyele ho a boga. Ho tshwantwe safe ke botawa fela. Le nna ke a supporta ngwaneso. Thebe re nngwe fela. Botawa fela. Very sad, Steve. I'm very sad. There is someone who's not doing his work at FIFA. They are sleeping on Kaizer Chiefs. How come Kaizer Chiefs not playing in UEFA? How come we are not playing in EPL? What is Man United still doing at EPL? Because we should have replaced Man United a long time ago. I'm very angry, Steve. You're my bastard. Khosna cheleta go cheka le kau. Kela fela go police station kwa. Fela go tsena ka mabelo fela flori bontate. Motho a ka ntsa ntebetse kwa. O batla go mpetsa ke rana ke tla ke tshabile go paro bua le. Ba go tsaka speed ka tsena ba go itsa go motho wa go. O tsena kwa wa fologa. O tsena mo ntlung. Ore bontate o mogwagwe wa utlwisisa ke tla bua le ene re tla buisa nna ha ka thoma gape ke tla bua ke tla go lona go. Le go pa le motlogeleng fela ka tshiko ke tla ha ka thoma gape ke tla. Ba go file lift to shapo. O tsa go ditsa masente mara go bua ke tso tsa bua ka. Papa le corruption. Ke papa hao. Corrupt. And then you find those people who say, no, I am not a morning person. Hey, Mina, when I wake up, I talk. Papa. We are dating, Mosangit. You said we are dating. So if you are dating me at 5 a.m., I am talking to you. Baby, I miss you. And you need to answer me, not defrosting. You're not chicken, Mos. No, sakuluma. We talk. It's like our laptops know when we're in public. Or it will embarrass you. It will guys. Or you switch it on, it won't switch on. If it switches on, it takes over an hour. It makes these weird noises. And now you have to look around to see who's noticing or what's happening with your laptop. And I never forget to take a notebook to look busy when it's busy acting up. I try to look busy while I'm waiting for it to switch on. Guys, Mojolo wa no unyaka unenzo withatha parliament semophuaneng because it's so confusing. Kuri 1 minute wa jola kana ujoli. Ujola unoshi. Wathala kanye motho a teng mo uiwani. And then 1 minute ore o happy can say it. Why 1 minute ore ka mahara khani yona itswile. Wa ibona ntho ya like a we would like hoirala. Guys like inanze dithatha parliament semophuaneng because wow. Like good. Wow. Uzozibini ngimaze sisafunda naye crash. Ngaleso sikhathi ngiyakhumbula ngangimshela. Ayi izinto zami zangalunga ke wangishaya ngepani ngoba wathi akajoli nabafana abaphatha isinkwe esingenayo ucheese. Ngiyakhumbula ngisafunda crash ngangiphatha isinkwe esigcotshwe irondo. Angigive uphangaka ngoba mina ngiyindoda engagive up vele. Ngiyakhumbula wazwa nginika ichance yokuthi sijole sesenza ugrade 3. Sajola unyaka wonke. Izinto zethu zaze zonakala mase senza ugrade 4 ngoba iphuthe engalenza ukuthi ngasuke ngashela enye ingane eyayizalwa uMiss wethu esifundisa grade 4 ayi shuthe uzozibini kanti uzovela athole i-love letter engiyibhalele lengane ngangifake no5 rand phakathi ngaleso sikhathi sixabaneke naye angale ngiyakhumbula ukuthi futhi mhla ethola leyo letter
u5 akawubuyisanga wahamba nawo angisho ukuthi ngiyawufuna sahlukana-ke ngamncenga kwazi ukuthi siyaqeda-ke primary lento yemodeling nina nimaze manje so-Miss South Africa mina vele kwakuba sisafunda naye crash ngiyakhumbula waze wawina uMiss Crash ngalowo nyaka wanikwa ama-crayons nama-chips waphinda futhi ka-grade 3 wawina akagcinanga lapho ngoba naka-grade 6 waphinda futhi wawina kumodelwa ngalowo nyaka so yinto akade ayiqalile vele ngiyakhumbula even ngalesi sikhathi kade contesta ukuba Miss South Africa bengisamncenga ngalezo yikhathi ngisafuna ama-love back usenosibaro omusha hayi-ke ngagcina ngigive upha kanjalo yebo ukumbona eshada kungiphathe kabi hayi ngoba ngingamfisela izinto ezinhle ukuthi bengisanethemba lokuthi lento esasinayo enhle sisafunda ugrade 4 mhlawumbe bezonginika ithuba lokuthi siphinde siqhubeke kodwa-ke ngoba kuthiwa impilo iyaqhubeka nami ngizitshenile ukuthi hayi ngoba useshadile angisale sengimove on ngimfisela inhlanhla emshadweni wakhe noma u50% wenhliziyo yami ubusafuna ukuthi silungise izinto sibuyelane nilungise baby ke atla go ntsha dustbin ne okay my love sure nilungise kopolele go ntla o qeta ne ke le ntsha dustbin e nyane go cry outside sohlangana mathuneni. Thanks for making it this far, guys. Please subscribe if you haven't subscribed. Like, comment, and share. See you on the next upload. Thank you. Cheers. Yabona masingabhekile bafethu. Le cycle yenhlupheko isazoloku iphindile over and over again, ne? Ngifuna ukukwenzela umzekelo. Mina ngikhule ngama 90s nangama early 2000s, ne? Bengibabona abantu ebengifunda nabo. Beyeka ikole. Bethatha ama choices are wrong empilweni. Ya understand? Bengena kuma drugs, bengena etshwaleni, abanye bengena nasebuhosheni. Ya understand leyo nto. Bengalaleli yalo zabazali. Bahlulwa yikole, baphenduka izibothe ekugcineni. Bazali ingane labo bantu. Mabezali ingane bayizalela enhluphekweni lezi ingane, bayikhulisela enhluphekweni, right? Lezi ingane mayikhula kumele zakhelane nabo imizi. Ya understand, zondlelane nabo lezi ingane umuntu abeloku eyithola over and over again engafuni ukushintsha impilo yakhe. Asike sikhulume iqiniso njengoba linjalo sizwe simnyama siye kufuna ukuthandwa ngamanga. Sibabonile osisi bethu begijimisa imishado bebancane, ihluleka leyo mshado. Sibabonile begijimisa uthando endaweni ewrong, luhluleka lolu thando. Kugijinyiswa obhuti abadala, kugijinyiswa omalume abadrive itafu zasesikoleni, kugijinyiswa othisha. Uthola ingane kuzo zonke lezi zinto ozenzayo wena. Ekugcineni ufeyile ukuphila amaphupho akho like ukuthi aphumelele through wena. Bese ufuna ukuphumelela through ingane, ubambelela ingane mhla iqala impilo yayo, iyoqala impilo yayo endaweni ebuhlungu. Ontanga bayo bathi beqala bethenga ama property, bethenga imoto, bevula ama offshore account. Ingane yakhe ayazi nokuthi yini offshore account ngaleso sikhathi. Ngoba yona uzoza umuntu ophuma ekhaya ehlupheka mfethu ethi ya mina ngabakhela abazali bami, mina ngakhile ekhaya. Yabo kahle kahle masikuthiwa sikhuluma iqiniso. Akusinto ekumele ngabe sibreaka ngayo le. Cause ukuzobreaka ngokuthi mina ngakhile ekhaya. Leyo nto yakhombisa ukuthi ube nabazali abalazy abahlulekile ukusebenza. And awufuna ukuface ireality ngoba ufuna kuwo babona as ngathini. Babona as le yanto perfect. Ebabakekho umuntu operfect. Ya understand? Ezinye ingane uzothi uchoma ngokuthi wena wakhile ekhaya, nginikutshela ithi mina ngiproperty yami S4, ibusiness property. Ngiqeda ukuthenga istock eJSE, ngine offshore account so and so. Ya understand? Wena ngeke ukunderstand lokho. Yabo uphinde futhi nawe uNkulunkulu ke wena ukwazile ukuvula amehlo, wasiqeda isikole, wahamba uyofuna leyo qualification, wawuthola umsebenzi, usuyasebenza manje. Esikhundleni sokuthi nawe uscout ipartner obonayo ukuthi lo manginaye singakhanda ikhaya eluhome financially and otherwise.
wena ugijimela kakhulukazi kumajita wena uzogijimela le ntombazane ehluphekayo ocabanga ukuthi uzoyicontrol uyilawule ngendlela othanda ngayo ngoba uyinikeza imali lamantombazane lawa awell off angena ingane uyasaba ukwashela ngoba uyazi ashela na amajita kwi level engapheko yakho kwi level yakho lawo wasabayo uyazi ukuthi ukhulune inferior complex and ayikushino musumdala that's why ugijimisa ukuyojola nezingane ezincane eziqoka ischool uniform angithi une upper hand konta ngabazo abanayo imali wena unemali bese uyibiza ngesoka awusoze ube umshayi wesinqa kunjalo uyibuyisela enhluphekweni ngoba mawuthola izingane namantombazane angenali ikusasa elikhanyayo leyo nto ishiya izingane zakho ukuthi noma wena kwenzeka ushona izingane zakho zophilela enhluphekweni zinomama bangakwazi ukuyimela bangakwazi ukuba ne-income ephuma izithukuthukwini zabo ukuze umuntu ebe ne-income elayovula amathanga u-expose ingane yakho le kuma stepfathers angaphinda phela ingane kungaba ingane yomfana ngaba ingane yentombazane these days siyayibona into eyenzakala abantu abekho sure ngobulili abayibona umntwana omuhle akusiwo umntwana osebenzele ekhaya umzali omuhle owenza impilo yengane ibelula sekukulo siyiphendula lento Stop nani majita indaba yokulona scout amantombazana ahluphekayo senisebenza ube ne low self esteem usebenza ihlazo lento eniyenzayo